Sanibonani ngenza ukuthi yanibingelela umkhulu wasemakhosini indaba elixoxwa ngofakazi. Yanibingelela Megenge Mfungela. La sisemzini omkhulu esiqale-ke sibuke nje. Ya, nakho-ke. Sanibonani nonke. Bantwana bakuleli page, bantwana bethongo. Yanibingelela umkhulu wasemakhosini, yanibingelela undaba enhle exoxwa ngofakazi. Kulesi godlo-ke sala ekhaya. Sicela nje ukuxolisa kulabo abathathe Nkosi yami base beba sekuthenini balindela lokuhlolela live. Kulo live ebesigcine siwenzile kwagcina kungaphumelelekanga kahle. So la egameni lomusa nasenkosini uJehova nje emuhle, ngazi ukuthi angake abaphe ukuphila abantu, abaphe ukunqoba. Nanamhlanje ntambama uma kushaya lo 80 sawuthatha nje abambalwa abayisihlanu nje noma babo-4 sibahlolele, kodwa WhatsApp kwakho ukuthatha inamba yakhona lengu-072 887 1995 bese nawe uba yilo muntu lo sondela ngaphakathi inside the crawl. Sibuyele insizwa. Sengibuye futhi sengindlela futhi. Sindlela futhi? Hawu madoda. Manje abantu bango-4 bayavala. Sebengifonela-ke manje ukuthi yenza njani. Ngoba ngo-4 ukuthi indaba yorumo. Oh. Manje alukho olunye usuku yilo lona lolo. Yilo lona lolo, kanti inkinga kugcwele. Manje mangafika namhlanje benganika omunye. Hayi, phuthuma kahle. Phuthuma kunyakaze nje impela. Ubone ukuthi kuyalunga kwenzeka kanjani. Hayi sengawufike ngumtshele. Oh, hayi. Kuyezwakala. Hayi phuthuma nje impela, ungabisali nawe ukushisa kwelanga. Njengoba vele nesikhathi esivele silimele futhi. Yazi ukuthini-ke? Vane uphuthume ubambe lo morning, uyabona kwa-morning. Uhambe uyoma lapha ecorner house, wehle njalo ngo-left wakho. Uyofika amateksi amaningi uzowafica lapho, ngoba leya la esengakuthatha uma uzoyifica lapha kwa-morning isengakuthatha ijike nayo i-ground yonke le ndawo yala esilungwini. Oh, hawu kanti kulula. Oh, ukhona vele la ngaphandle. No. Hayi kulungile akunankinga. Sanibonani ngenza ukuthi bengithi ake sikhulume lalo live ukuthi sike sathi kulokhu sothatha labantu babehlanu. Nawe mangabe ufika usowubona lo live, ubona ngesikhathi uthola ukuthi usudlulile vele. Qala phansi uyibuke yonke ividiyo khona uzawuthola lo mnyombo. Konke-ke esiphoste ngakho okunye ngama-topic abantu bayakwazi yenziwa lapha phakathi kwekhaya. Yenziwa kakhulu phakathi kwalekhaya, kodwa yonke into iqala kakhulu la ekuhloleni. So la abantu abasuke bezazi ukuthi abanakho
ukuthi esentini nabalokuze nje lokhu airtime yabo kuthiwa uliphiswe. Ngizothatha abahlanu ntambama nje malishonile ngawo-8 kuyale balindele bakufake lapha via ku-WhatsApp. Inamba kusaseyiyo uzoyifica ngizoyisho nangasekugcineni. Iyona nto-ke ezawufike bese iyasiza kakhulu, kodwa-ke abantu akase bewubambe umusa egameni lomusa enkosini. Labafuna lokubamba le ndima yokukhulekiswa kakhulu, bakhulekise kakhulu ngama-Sunday. Uhambe ufike uthandaziswe kakhulu. Umuhle-ke umuntu ongadikibali uma ngabe ekuthandaziswa, ngoba abantu bayayithanda le ndima yokukhuleka, kodwa uma kuhlukunyezwa lo mzimba kubona ngathi bayazwela ngazi noma kona sebaba weak kusafana kuqala. Akufani nathi. Okay, suyindlela nje? Okay. So manje lezi zinto ziyaye zidinga ukuthi umuntu akwazi ukuhluma kakhulu laba bezithunya. Bangenele bakwazi ukuthi le nto yabo ithi ukuhlukumezeka kakhulu ukuze nawe uthi ubambe lesimo sokujula bese uyaphambili. Kulabo abafuna lokusondela phakathi kwaleli khaya noma phakathi kwesikole. Inamba kusaseyiyo kwakho ukuthinta nje uzwe. Asinendaba-ke nabantu ukuthi umuntu ukholwa kanjani, kodwa nawe uma usondela kulabantu abawu-5 ngine-show yokuthi each and every day uma ngike ngaposta ividiyo ngathi ngimemezela labo abadinga ukuthi sondele kulabo bawu-5, kwadlula kulabo bawu-5 ngeke ngize ngisathatha muntu ukuze na kuzokwakheka igama. Ngithola le date yokuthi sho ngempela siyangena lapha live. Okay kehla kulungile khona. Okay, akunankinga. So lento izawusiza ukuthi wena usondele uma siveza lana senzela ukuthi nawe wazi ukuthi kukhona lo muntu osenokwazi ukwenzela leli qinisa lokulapha ulapheke nawe uphile ngabe kuthiwa uphethe isifo sini esikhona. Into-ke eyaye ize ibe nzima la ekhaya kuyilapha ngoba iyayidinga isikhathi labantu abasuke beshawe ngalolu nyawo kuthiwa unyawo lwendlovu. Kodwa nje okuningi okuyizifo kuyalashwa la ekhaya kakhulu. Sikhona izimbiza, sikhona izinto zokuchatha, imbiza zabantu besilisa, zabantu besifazane. Okuningi nje ongakwazi kwenziwa inyanga. Kuhle lokho kuyamphilisa umuntu, kodwa into eyayibalekile uma ungalazi udaba lakho noma usafuna ukuzwa ukuthi le nyanga iyahlola yini, iyakwazi nokuhlolisisa izinto ukuze nawe uzothi uma ngabe sewusondela noma sewungena kuleya ndima yokuthi sewenzela izinto ekhaya bese uba nethemba ukuthi hhayi akukho okuzomeqa lo muntu. Ikakhulukazi laba abasuke behlushwa izinto ey'thize okuyizilwane nani esimeni sasemakhaya akubo. Nokunye nje kuningi. Sanibonani, yanibingelela, please like u-live wakho, ubingelele uma usuke ungenile ngaphakathi. Usherishele nabanye ukuze bezothola ukwazeka, kodwa umkhulu wasemakhosini-ke lona undaba enhlixoxa ngofakazi ngeke size silande kakhulu lapha ey'bongweni. Uma ungazi nje ukuthi umkhulu wasemakhosini njengoba kubhaliwe nje mkhulu umakhosi wasekubhala igama nesibongo, noma lesibongo uma uthanda ungafika kuthiwa mthethwa. Kulungile kumalume lapho. Niphile kakhulu bantwana benkosi. Sizawusondela siyisho le ndaba ka-live, kodwa ngifuna lokubona lesibalo labantu abazosiveza bazongena la ku-live besho ukuthi hayi sikhona mkhulu, sicela usibhukhela ngosuku ozawukusho ngalo. Ungathi ungasho ngey'khathi ezithize mhlasimbe sobe sinawo amaseni, kodwa ngikholwa ukuthi khona umuntu osengahlulwa ukuthi abambe lo 30 rand airtime noma lo 20 rand airtime bese ethi ukufaka noma ungathenga ama-minute. Uma unedatha kuhle kakhulu, uma une-Wi-Fi ngoba sivane nje singene laphana, it's either sikufakela live call kodwa uvele lapha ngevidiyo bese ziyakukhalela uma sithe sikhipha lokuhlola nje kwamahhala ekutheni sihlolela abantu. Uma ukude siyosala usulungisa, uma uthanda ukusondela eduze kuthina sikulungisele siyakulungisela, inkinga ayikho. La sifuna lokubala khona kakhulu abantu bengakhohlwa lo mkhuleko kakhulu wentaba okuwona susisalele kulabo esisahamba nabo indima, ngoba siyahamba sikhulekela
emanzini sikhulekele ezimpophomeni ezizibeni. Nokusho ukuthi uJovo sasigcinile, kakukho lesisakusabayo nesikubonayo ukuthi siyagwinyeka mhlasimbe amakhosi amanzi njengoba kwabaningi kuyaye kwenzeka. Kodwa-ke iminyaka ngeminyaka siyakwenza ukuthi kuphela ngeke size sihlezi sikuveza yonke into esisuke siyiphosta, ngoba phela kubalulekile ukuthi wonke umuntu uma ngabe khona azabonakale naye abe nethemba lokuthi uma ngabe efikile la enyangeni uzawukwazi ukuthi athole lento ekuthiwa insindiso emandleni akhe, angazi ukuthi uma ngabe esethole lokwelapheka bese ebona legama lakhe sengathi sekukhulunywa ngalo. Cha, uma nje ukhona ukwelashwa kumuntu kuyimfihlo enkulu kakhulu. Ufikile wazohlola, ufikile wenze njani, sekukuwe uma ukuthi inyanga kwelaphile uyafisa ukubona lo muntu ohluphekile nosizo njenganawe, whether ukude noma useduze, uma uwumuntu ophilelanayo okwaziyo ukuthi uzofika kwenzeka. Lonke-ke lokho sesike saphosta ngakho kuma-post akhona kuleli channel yethu, kuleli page lethu likamkhulu wasemakhosini. Umuze nguwo isesilungwini okuyisona sigodlo sesilungu. Siyeke indaba yasemakhaya kwaNongoma, siyeke indaba yakomalume phansi le kuSwatini noma phezu koPhongolo uma ukhuphuka njalo. Kodwa-ke la osuke uzongifica khona kakhulu ikule ndawo, ubuze nje i-location uma umuntu odrayivayo, uma umuntu ogibelayo uzobuza ama-directions, sikutshela ukuthi wehlaphi. Uma usufikile bese uyafona. Ilokho nje esidila ngakho kakhulu. Ngikholelwa kakhulu-ke mina ekutheni umuntu uhlolwe. Ukuhlolwa-ke kwala ekhaya ku-300 amakhulu amarandi uma ngabe ufika esigodlweni uphathe namakhandlela amabili lamhlophe. Kubalulekile-ke ingane zakwethu nokuzehlisa nokuzazi nje umuntu. Labanye-ke abantu, Nkosi yami, kuhlukana ukujula kwey'ngqondo zabantu nokushona lena lena. Abanye baye bazi ukuthi umuntu uma ngabe vela lana kuma-social media mhlasimbe, ngoba suke senzela ukusondela la, bakhona abasuke bezosondela, abasuke bazi ukuthi bayalidinga usizo. Bese kuba khona-ke abagcwele ukudlala-ke, nabanye ababhilivele ey'nyangeni zangaphandle. Asinendaba-ke nalokho. Okusalayo kodwa kuwukuphila nokukhanya. Umuntu wonke kuyamehlela. Khona umuntu oshiya inkazimulo ayishiyela kubo, kufana nomuntu oyaye edelele isithunywa sakubo noma adelele umuntu wakubo owembethe imimoya. Akhululeke kakhulu, uthole ukuthi ugxila kakhulu kule ndaba yokuthi yena laphana ukhona lo mfundisi wakhe noma lo mbholofithi noma le nyanga yakubo. Kodwa la okusuke kukhulunywa idlozi lakhe kugcina sekushaye kokhonkolo, kuhlukanele imizi eminingi ngenxa nje yalezo y'nkulumo ezimbalwa. Kanti ukube kuthiwa abantu bakhuliseke kahle ngale ndlela yakudala nokukwazi ukwamukela nokubhekisisa ezinye izinto, kuyaye kusize kakhulu ekuthenini nawe ubambe emsenaphakade. Abantu-ke abafunayo izindlela ey'ningi ukuthi bakhushulwe mhlasimbe emsebenzini, ezikhundleni, kungakusiza ukuthi usondele kaneno. Umuntu uma ukuthi la ekhaya ushawa indaba ukuthi senihambe kakhulu nilungisa lento ekuthiwa umsamo, kodwa namanje kusasenenkinga. Kubalulekile-ke la ekhaya ukuthi sikugcone, sikutshele ukuthi sikukhiphele noma siwashe le ndima ekuthiwa amanzi amnyama. Ke usize nje usondele nawo lo 3.5 ukushaya amanzi amnyama, bese siklinela kahle umsamo ukuthi uzobe sekuedeka lenye imali kuleyo mali esuke ngalapho. Kodwa-ke nawe mase usondele nganeno, sikuyeke lokhu ukubethela, ngoba ukubethela nokucupha kusuke kuyimali ethize. La ekhaya-ke futhi asinankinga uma ufika uzawubonga ngembuzi, uzawubonga ngenkomo, ngoba lokho kusuke kuyinto ethize. Siyawuthatha sihambe siyofaka noma sibeke emakhaya laphana inkomo leyo, senze konke ukuze yonke into bese iyashesha noma iyaqonda nawe, kucaca ukuthi ukhokhile. Uma ukuthi phela imali awunayo imali, kodwa nayo imbuzi khona, noma nazi imbuzi zikhona, sikutshela ukuthi hhayi kungaphuma iy'mbuzi ey'ngaka. Kakhulukazi lokho kubethela nje inkomo yinhle kakhulu. Okuningi-ke kuya kakhulu kule nto ekuthiwa izinhloli. Kube kuhle uma sizobambela kule ndima yokuhlola kakhulu, sikuhlolele sibuke ukuthi lebhubesi lesiZulu likhuluma nkulumo yini, nawe likuphilisa ngayiphi le nkulumo. Nawe kodwa uzawubhema ukholwe. Nginethemba futhi ngineshoya lokho, ngoba ngiyakwazi lokwakithi
labafuna izinto ey'suke zijulile ezinjengana nomabutho nani nani. Nazi ukuthi uma sithe la ekhaya phahlwa ngendlela ethize noma kuphahlwa nge-Coca-Cola noma kuphahlwa nge-Sprite noma fanele uyothatha amanzi ubuye uzophahla ngawo, ungahamba ulanda ugwayi wamakhala noma ngabe kuthiwa hlobo luni, ukuze nalabantu bese kuzawukulungisela. Labafuna umbutho othize, ngabe umbutho amabutho athize ahlukahlukene, angabe aphenduka abe izinyosi noma uhlobo oluthize lwezinto ey'thize, usondele nje kakhulu bese uyabamba usondele eduzane. Lokhu kusondela ukukhulumela kude ngiyaye ngingakunambithisi kahle. Umuntu ngiyaye ngimthathe bese ngibukela kude, usebenza ngomuntu osuke esazi ukuthi usefikile phakathi kaduze phezulu kwesimo samakhaya. Nalaba abafuna-ke ukulungisela lezi zinto zobhizinisi kakhulu ngoba le nto yomhlahla into esivele siyiphethe, nento esuke ivele ikhona nephilayo kithina kakhulu simandla lapho. Nasekuxosheni-ke isimo sezitha, ngathiwa wafuna ishawa izitha ngabe wahlobo luni, ngahlobo luni nje ongalicabanga, usondele abantu bamacala kakhulu labathi bashawa isimo samacala amakhulu kathule enkantolo. Nathi uma uzofika ukhiphe lo mbungu, ubone isibuko ukuthi ukhipha le nkomo yakho oyikhiphayo, uma ngabe sizokusebenzela leli cala, uma ukhipha leyo mbuzi yakho, sibone ukuthi lokhuzana, leyo mvula sikhwama osuke uzoyikhipha mhlasimbe. Ngoba khona abantu lento abangayazi nabangayinaki ukuthi la eminyangeni khona lento ekuthiwa imvula sikhwama. Imvula sikhwama-ke yala ekhaya from 1,000 iyona mvula sikhwama uma sizokwelapha nje kahle, sikulaphe sikukhiphe lokugula kwakho, senze lokhuya nalokhuya bese sikutshela ukuthi okuyiyona yona actual nkomo kusuke sekuzoba imali engako. Kube kuwena ukuthi nawe umuntu uqala kakuphi, uyaphi kanjani, noba uzobe sowubona umehluko, ikakhulukazi abahlushwa izigulo. Ngabe uhlushwa ushukela noma uhlushwa intontoni, sekuthiwa mhlasimbe le Coca-Cola ungabusayiphuza kakhulu, ugxile kakhulu kulezi mbiza zala ekhaya. Ugxile kakhulu ey'ntweni ethi sizokuwasha, sibuyise negazi, sibuyisele amasotsha lomzimba uma wukuthi unaleyo nkinga ekanjalo, ukuze ungabi umuntu njalo uphila kancane bese ushona emaklinikhi noma kwiy'bhedlela. Leyo nto nje iyasiza kakhulu. Abafuna-ke lokuposelwa izinto ey'thize siphosela kakhulu labantu abasuke sebezazi, basondele eduze kakhulu labaseGoli, Mpumalanga, Inyakatho, Ningizimu, yonke amagumbi amane omhlaba. Siyathokoza ngani zawethu, sicela makube umusa, kube ukuphila, kube ukukhanya. Babuye bangixolele bandla laba abangifonelayo. Ngizawuthi uma sengiqede lo live bese-ke kuma sikhuluma nani namhlanje, kodwa ngo-8 siyabathatha nje abayisihlanu. Bathatha 5 ukwakho ufake i-airtime yakho, noma uzothenga ama-minutes noma wenze njani, noma uthenga i-airtime, sikuhlolele straight size siqede lokho esizobe sikuqedela khona. Okunye uqedele uma ngabe usufikela esigodlweni uma wukuthi ukhethe ukuthi usizakale la, kodwa uma ukude useduze. Esigcemeni sibhaliwe indawo kwaMashu kwa-KO Section emakhaya eKwanongoma phansi Buxton. No bafethu, ukuphila kuhle, ukukhanya kuhle, usizeke umuntu kunokwenzeka uyafika umkhulu akekho mhlasimbe usemakhaya, ubhizi usey'ntabeni, uzimbela imithi, uyimbanga nesikhathi sini-ke. Imithi-ke sinethina esaziyo njengey'nyanga ukuthi omunye umbiwe ekuseni uma ngabe ilanga lokhuzana lisaphuma, sisantwela ezansi ngesikhathi sokuhlukana phakathi kwekhwezi lokusa kuvela leli langa, noma ngesikhathi santambama noma esemini, eminye ikhiwa ebusuku phakathi namabili. Kuwumsebenzi womnyanga lowo. Niyeke lokugqilaza futhi nabantu abasuke bekhona bephethe iziphiwo emakini, ngenxa yokuthi baningi abantu asebebanjwe ilento ekuthiwa ukukholwa kakhulu, abasangasakwazi ukuthi kahle kahle umnyanga buyinto ekanjani. Kuyinto ekanjani. Kubaluleke-ke nanokuthi nje ukuhlale phansi, ukubambe lento ekuthiwa ukubamba nje izinto lezi, ukugqume, uphalaze, ulungise nalokhu. Abafuna lokubamba labantu bathi bayadayisa, ikhona izinto uyagquma, uyaphalaza, wenza nje, owazi ukushisa uyashisa, abone ukuthi wenze njani. Kuningi nje sikwaziyo lokuthi sikubambe, kodwa akukuningi kakhulu. Akukuningi kakhulu. Uhlale phansi bese uthola ukuthi nawe
ubambe lokusizakala. Baningi-ke Nkosi yami labasondelayo. Wena uney'nyawo ey'lula, i-location ikhona, inamba ikhona, usondele eduzane. Kwabanye labo zakwethu abaziyo ukuthi bafuna lokukhuphula lo mbungu omkhulu, uma befuna lokufaka okunye kuthiwa ama-amplifier nokunye bayazi sisuke sixoxa nabo. Nawe ungasondela njengoMakhosi usho ukuthi into ethize ungakwazi ukungisiza, bakhona bayasondela, ungayisabi. Siphila kwezinye iy'nyanga nathi siyaye siphile kuzona. So-ke nami ngiyakwazi ukuthi ngikusize kulokho ekuthenini nawe kukhona lokuqhaqheka okuzoba khona. That's why ungeke uze ungifice njalo ngiba live, kodwa ngiveze nje lawo ama-post bese ngibuya ngihlala phansi ngiqhubeke nempilo, ngoba sisuke singekho isikhathi sokuthi ngihlale phansi bese ngikhuluma nani. Kodwa-ke ngizohlala bese ngikujwayela ngelinye lamalanga ukuthi-ke sikuveze. Kakhulu ngiyaye ngithanda ukuthi uma sizohlala phansi bese siyahlolela isimo sabantu abaseduze. Amacala-ke Nkosi yami kula bantu amacala alula afana nawe wasemsebenzini, fanele uchaze i-situation yakho yonke, sikutshele ukuthi uzosizwa uhlobo oluthize lomuntu wecala. Ngoba iwona angabizi kakhulu. Laba abanamacala amakhulu alaphana enkantolo bayasho nabo, uzawukwazi ukusizakala. Lokhu kusuke kunawe nami inyanga ukuthi bekanjani wena okwakho ukufika ukhiphe le mali esuke isizokwenzeka, bese senza sure ukuthi futhi uma ukuthi umuntu ufuna ukuthi kube kanjani, umuntu ovilaphayo sikubambise le gqumo khona la ekhaya. Khona abantu abakwaziyo ukuthi bagqume benze yonke into ekusuke kuyalele ngayo. Kukhona abantu abangakwazi. Kakhulu-ke ekhaya enkosini yilokho nje la ekhaya siphila ngokuthi umuntu kubambele isimo sokunyanga, kubanjwe isimo sokuthandazela abantu. Kakhulu akukho okunye futhi saphila ngakho, sakhulela ngakho, sibancane sakhula saye sangaka. Abanye nabanye uthathe ulandele umlando, wena usuke ungathini ulandele ukuthi hhayi sisukaphi ngempela, siyaphi. Kwayona le ndawo esikuyo siyaziwa yini noma cha? Kasaziwa ukuthi singabelaphi noma sizinyanga. Mhlasimbe kungenzeka ukuthi ngabona inyanga njani, kaze ngibone naney'nyanga ethize mhlasimbe izombeka. Ubuze ukuthi wakhishwana isigcawu lo Makhosi Nkosi yami, wabeka uma ukuthi uMakhosi, uma ukuthi mhlasimbe inyanga yaqhuma kanjani lo muntu? Bayamazini nje obesho ehlazisho ukuthi uwumuntu othandazayo kakhulu, bayamazini laphana. Sibambe kakhulu iy'ngane zakwethu. Akukho kokunye engithi nje ake sikubeke. Ngiphuthume kakhulu bethole lokusizakala abantu. Okunye siyawudibana efonini, uthinte usondele eduze kwabahlolayo, uphathe amakhandlela amabili amhlophe nama-300 amarandi. Bese kuthi labahlola online ngabe ukuphesheya kwezilwandle, ikakhulu niqikelele lento ekuthiwa i-time zone. Kuhle ukuthi ubhukhe usho ngayizolo ukuthi Makhosi bengicela ukuthi ngihlole, ngizobe ngi-free ngesikhathi esithize ukuze nami ngizokwenzela. Noma ubuze 3 days before uthi khaxa lokhu kusuke kuyimali yakho, noma uzoyifaka ngaleso sikhathi esisuke sizobe sesizokuhlolela ngayo, bese ziyakukhalela yonke into yakho, uqonde uthi thwi unabe, uthole leyo 2 hours wakho noma leyo 3 hours zokubona ukuthi sithathe nathi sakubeka kangakanani. Kakhulu ekuseni uma uzazi usey'ndaweni ey'thize zakoMelika noma kuphi. Kodwa kwabaseduze abasondele eduze ngane zakwethu. Siyathokoza-ke. Umkhulu wasemakhosini lona, undaba enhle exoxwa ngofakazi. Amen.